Isithwalo sangempela isithwalo samagundane omabizwa sabele. Thuma lamagundane ayakwenzela lokho wena okufunayo. Kungabe ufuna akulandela ama-customer noma akulandele imali, thuma lamagundane omabizwa sabele akwenzele lokho wena okufunayo. Kuzomela uthole ubhaskidi bese uza naho kuthina sikwazi ukuthi sikusize. Uma uwafuna ungawathola ngo-20,000 rand, 50,000 rand noma ngo-100,000 rand. Uhlukane nokuhlupheka. Sithinte ku-082 459 1816 noma ku-063 689 8922. Sitholakala eNedbank House Building, 19th floor, suite 1904 Albert Street, eThekwini. Khumbula, lamagundane ahlala ehlathini awahlaliswa ezindlini. Ningizimu Afrika nina bakaphunga nomageba nina babhejana phuma esixukwini siyanibingelela nonke nina bakamhlokombane kuseyona ke Bbau Dokotela TV show sihleli naye ke Bbau Dokotela ubaba Size ubaba Jabulile. Bbau Dokotela ake sikubingelele siphinde sikwamukele ohlelweni lethu namhlanje. Bbau Dokotela umzulu amangcekezi siyathobeka siyabingelela kubo bonke abantu abakade bengazi ngoBaba Dokotela. uBaba Dokotela utholakala eThekwini emgaqweni ekuthiwa Queen Street no Albert Street la ibuilding esisebenzisayo silibiza ukuthi kuyi-Nedbank House Building sise 19th floor room 1904 to 1905 ngaphakathi 19th floor ila uzothola khona istudio ekuthiwa i-dark room studio number 1. Siyabonga. Sibonge Bbau Dokotela. Topic yethu namhlanje soke sibheka banzi Bbau Dokotela Ibhakede Lemali. Kodwa ake siqale la Bbau Dokotela. Lotus detox and food. Awusichazele kabanzi mhlawumbe kumuntu ongazi ukuthi i-lotus detox ngabe sikhuluma ngani nokuthi ifuda ngabe yini futhi isiza kuphi. Siyabonga kakhulu. Kunabantu abaguliswa izinto ezinye efuze ngabe zibagulisa njengokushodela i-synovial fluid kumalunga omzimba wakho kakhulu azamadolweni emaqakaleni but amalunga omzimba wakho uthola uma uvuka ekuseni ngathi amathambo ashayisana. Abantu othola ukuthi lento athi umuntu mina akuchame nje angichame lo muntu loyo usuke edinga into engam-detox sibiza ukuthi ke la into esiyisebenzisayo sibisebenzisa into ekuthiwa ukuthi i-lotus detox. Lotus detox ifika kwena yiwupowder u-300 gram fika kwena uwupowder osuke uzowenza njengamanzi ashisayo uma ususulo uyawuphuza uma uthanda ukukhotha kuya nokuthi ufuna but uma ufuna ukuthi ube kahle farmers afudumele kakhulu uma usufaka into eyi-teaspoon ulinde ufome kahle uma usuloku uphuza ke athi umunye uthi Bbau Dokotela sekunesikhathi ngidla amaphilisi ikakhulukazi kashukela laba bantu kuyadinga futhi ukuthi sibanike into yokuflash besenzisa yona ke lotus detox. Athi uma Bbau Dokotela ngingene kumaphilisi e-TB sekubuhlungu inyawo lo nto sibiza ukuthi peripheral encephalopathy deficiency syndrome. Lo muntu udinga ukuthi simnike ke ifuda powder simnike i-lotus detox. Bbau Dokotela imi ngiyithathe ifuda ngiyithathelana izongisiza ngalo. Ifuda isisenza kakhulu abantu abasuke bene immune deficiency syndrome whereby enesifo esisibiza ukuthi hemoglobinopathy. I-hemoglobinopathy kuyini leyo Bbau Dokotela wathanda ukusidida manje ila igazi lomuntu khona liqale liba weak kakhulu inithothi uyashisela uyagodola lo muntu lo i-hemoglobinopathy yakhe isuke drop. Kanjani na Bbau Dokotela i-drop? Umzimba umuntu mase uprofile kahle ngokwabagazi size sidinga ukuthi senze ifoda powder. It's whereby into esibiza i-erythrocyte segmentation rate yakhe isuke risha above 120. Ngalo ndlela kuyadinga ukuthi simnike ke upowder ke lo esubiza ukuthi ifood powder but ngeke sikubalekele ukuthi umudla amaphilisi e-TB i-mean cell hemoglobin ne-mean cell volume yakho MCV and MCH lokho kuzoba ne-flag eliphezulu kuzoba no high lokho kusuke kutshengisa ukuthi i-medication ngithatha kahle ngenza ukuthi ungathi umuntu yenza i-profile uthi Bbau Dokotela senze ngiqalele le treatment ye-TB yokusho ukuthi ayingisizi naku ama-ratings ekhuphuka kakhulu MCV ne-MCH i-flag lakhona li-high kunormali lokho. Uma usuqeda i-TB futhi kuzophinda kwenzeke but sebenzisa ke ifuda uma umuntu ohlaliswe ugula noma ohlala ngokugula ukwazi ukuthi umzimba wakho uphinde urecover but in terms of into zokudetoxa ngesikhathi i-toxicity lesuke ishiwa ama-drugs ngoba nale gama ithi drug lofuze bese kufundiswa lisho ukuthini kodwa ungaphazamiseki mesecela ukwazi ukuthi uma uthatha ama-drugs what are you taking. Bbau Dokotela babesiza bojabule mfana umuhle nje ekhehla lo mlungu. Siyabonga. Sibonge Bbau Dokotela. Bbau Dokotela ake siphinde sibheke la kumuntu othi Bbau Dokotela mina nginamabhizinisi mina nginama-truck mina ngenza amathenda umajubane angakwazi nokuthumela ukuthi umlekelele kumabhizinisi wakhe.
Siyabonga. Mesikhuluma ngomajubane, sikhuluma ngejuba elidala. Sikhuluma ngenyoni enkulu, inkolinyoni yasemampondweni. Inkonjane nephikelothi inkonjane ehlala emafini. Lento uma siyenza kuwena, siyabuza ukuthi wenzani kuqala. And then usebenzisa siphi isandla uma usayina, usebenzisa u-left noma usebenzisa u-right. Mase ngokuthi phela khumbula ukuthi lana uthatha ijuba lamampondo and then inyoka emdaka, inyoka ehlala emafini enephike elilodwa. Sikugcaba leyo hlangothi lo uma u-left sikugcaba lengala ka-left kuze ukuthi into oyenza ngo-left uma ukhomanda imali ukhomanda yonke into ikwazi ukuthi yenzeke. Then sikwenzeleke uphondo ozolulengisa la. Uphondo lukamajubane ijuba elidala ijuba lasemampondweni umakhala gijima njengempangele into yomuntu othi Bbau Dokotela ngifuna ukusebenza ngifuna ukuphila ngiphile ngalambi ngingasweli. Mase kuthi ngo-3 ekseni ubiyeke ubuthongo lo mfazi wakho obovu kanje mshiye phansi embhedeni ngo-3 ekseni uhambe uyokhuluma nomajubane. Uhambe ukhuluma nomajubane ushise kukhona esikunika wona usuku uzowushisa uma usuyasho ukuthi ijuba elidala ijuba lasemampondweni makhala gijima njengempangele khokho amajubane juba lamampondo wena bona aqala ukuthi uyijuba ngithi njengamanje ngicela umsebenzi owukuthi nokuthi ungenzele umsebenzi wemali engaka ngoba ngifuna ukuthi masikhuluma ngemali singakhulumi ngothi uBobo mesikhuluma ngemali sikhuluma ngejuba elidala lasemampondweni yijuba lamampondo yijuba lomsebenzi ukusho ukuthi wena uma uthi unebusiness noma unebandla funa ngo-3 ekseni uvuke ushaya umajubane utshele angithi uhlukene khona lo impuphu khona lo istaff usuke ugcatshwe ngawe egazini but lo impuphu usuke uzoshisa umusu usuyawuthuma uyawushisa umusu usuyawuthuma kodwa ke futhi nakhona futhi siyakwazi ukuswenka kuya nokuthi ukhokhe emalini uma ukhokhe imali kahle ufuna ukhipha u20 noma 50 ungadluli 15 20 nje babe u2 unikeza amaphara abe u2 ayiqaqekele vese uthi abangenelana ekoko KFC uthi abakuthathela amathambo lawa abantu akade bedla iKentucky bawakline kahle kusala amathambo kuphela uma usuyayithatha lento uyayigaya uyisefe uyishisa enye ungayishisa uma usuyifaka kancane kumajubane ijuba lamampondo sifuna ukuthi labantu akade bedla benxafuza amathe asala la emathambeni iyabathwebula ijuba lamampondo babuye bezokwenza ibusiness nawo babuye bezosonta kuwena uma ukuthi umuntu osontisa but you are going to pay for that it does not come cheap you're going to kudependa ukuthi wena userious kangakanani uyakwazi futhi ejubeni elidala lamampondo uthathe uyovusa umlungu lapho ke uvusa umlungu but ufuna uthole onethuna elingakhonkwana and ufike lapha na ufike ukhulume lapha ejubeni kunosiko lakhona ke simkhulumisa ngalo bese kusuyamvusa ke uzobe sesebenza nejuba lamampondo uma kuthi umsebenzi wakho uthu civilize kakhulu udinga kube khona abafundile ufaka ke ijuba ke lapho bese lihambe nesipoko somlungu eduzana siyabonga Sibonga Bbau Dokotela. Bbau Dokotela ayisithinta uqwabi la ke siphinde sizwe ukuthi ngabe namhlanje usiphatheleni. Ake simbheke mekuthi asimtholi vese siyadlula ngoba wehlenyuka ngagcina etholile ukuthi kune load shedding lapho mengatholakala sizodlula futhi kuyena press any key oh bese to cut ngiyavala this queue and 100 rand airtime. Dokotela babona yebo sicela ukukhulumisa nobaba uqwabe okay dokotela yena lokhulumayo khuluma nathi mkhulu Bbau Dokotela babe sizibawujabula umfana omhlanje ekhehlela umlungu umzulu amancengisi usiphatheleni namhlanje mkhulu dokotela namhlanje ngiphethe indaba ejulile ngiphethe indaba ezinkulu namhlanje ngiphethe indaba engazi into yokuzenza kanjani so dokotela sikhulume nawe video kodwa ukuthi sileka mhlawumbe ingane namhlanje ke sihambile saye kwelinye indawo ekuthiwa ngi-stake free dokotela stake free la sikhona ke kule izinto kulezi zona linjani ukushisa khona sihamba le free sifune sathola sabona umkhulu baba umjwaka okuyena inyanga enkulu yala stake free dokotela sikhuluma naye izinto ukuthi kunento esifunayo dokotela into esifunayo sifuna ukwazi nokuthola ukuthi ngabe lana endaweni yase-stake free ukhona yini umuntu onawo amadoda ugede dokotela noma akekho nje umuntu onabo amakhulu ukuthi ngabe unawo ngabe akanawo la endaweni yase-stake free ake wathaya ake yena njengalesuthu abanawo la madoda lawo into onawo la kodwa kube sengithatha-ke wahamba nami ke dokotela
sahamba sayabona ke ubaba ke ongikhulume naye lana khona endaweni ngihamba nabo umzwa kanjalo bangithatha njalo wathi cha ake sibone nangu baba uMadoda ubaba uMadoda ke sambe naye sekhuluma naye le ndaba lokuthi ngabe ukhona yini umuntu yakela kule ndawo onawo amadoda omgede na omathunywa impela babuye baphethe omabizwa sabele naye ke ekhambeni kwami naye dokotela uqinisekisile ukuthi cha akekho umuntu okhona la endaweni onayo lamadoda omgede kodwa ube sethi ake sihambe yena ke ula endaweni yasezwelisha dokotela indawo yasezwelisha ke kuyindawo nje yasemakhaya kodwa kuyindawo enhle futhi ngasho ngithi kwakhiwe khona umuntu wasebakhona wakhipha umgwaqo nje owubhuku dokotela kodwa abantu bakhona uyabona abantu laba abakhipha kabe naye ke wathi cha akekho umuntu onawo la endaweni sahamba kwacaca kimi ukuthi cha engathi lana endaweni yasesexpress akekho umuntu onawo impela lamadoda lawa alana bayahluleka ukuthola nokuba nawo lamadoda omgede hayi ke sasuka dokotela sahamba wathi ke kunomfana oyi-security ogada kwesinye sey'kole khona lana endaweni yakhona lana e-Sexbay esithe ake sikhulume naye sibuze ukuthi ngabe yena yini yena yaziyo obeke silandisa ukuthi cha umkhulu wakhe wayenawo kodwa umkhulu wakhe akasekho emhlabeni awu yithe ngithela khona ezokuthola khona ezobuya nawo wathi impela umkhulu wakhe sisindwe izinyawo ebefika nje nge-lockdown yokuqala dokotela cabanga nge-lockdown yokuqala ebefika umkhulu onawo yena kodwa-ke sengakhathala-ke sethi ake sithole ukuthi yini enye engenziwa ngoba bona besebuza mina ukuthi hawu ndoda wabuza imibuzo emikhulu kangaka ngabe wena ukhona yini umuntu omaziyo onawo na ibese ngisho ngithi cha mina ukhona umuntu engimaziyo onawo kuwukuthi useThekwini okuyena babudokotela unawo ngifuna ukuthola endaweni yala eSexbay ukuthi ingabe ukhona yini umuntu onawo hayi sanginqine amabuyaze-ke mkhulu wami ngoba impela akekho umuntu onawo la endaweni akekho umuntu futhi othi unawo noma uke waba nawo noma kwenzakaleni cha akekho dokotela so ngiyaqinisile njengamanje ukuthi umuntu osawadinga nomuntu osawafuna usengathembela babudokotela usengaya babudokotela uyena kuphela njengamanje umuntu engisengasho ngithi usenawo lamadoda lawo omabizwa sabele impela uma buya bephethe amadoda angadali kancane amadoda enze izinto zenzeke uyena kuphela udokotela osenawo kodwa kule ndawo yala yasexpect dokotela yinto impela inazo zonke izinto impela kodwa-ke ilanga liyashisa hayi ngizengagreat ngibuka indlela ilanga belishisa ngayo umgwaqo bakhona dokotela uwuguqu kusemakhaya nje kodwa kwakhiwe kodwa-ke ilanga shisa ngempela kodwa-ke dokotela ngigcinanga-ke lapho yazi ukuthi ngihambe ngaze ngafika emfuleni kwi-Orange River uma sikhuluma ngomfula Orange River ubukhulu bawo dokotela buthi akulingane noma bube ngaphezulu kancane ngomndeni so thina sazi umndeni ngala bese ukuthi bona ngale bane-Orange River kodwa futhi noma kunjalo still iy'ndawo ezakhethwe zokwakhona laphana zisawaswela amanzi azinawo amanzi yomisile indawo yomile umasipala wenzani Orange River bese ngibuza ukuthi lokho kuza kanjani lokho kwenze kanjani ngoba phela nawo umfula omkhulu lapho zingabe imizamo yenzeka kodwa-ke dokotela lokho-ke ngokomasipala nendawo yangakhona kodwa impela dokotela engaqinisisa manje ukuthi cha ekhambeni kwami nasekufuneni kwami ngisahlulekile ukuthola umuntu onayo lento esiyifunayo umuntu onayo so indawo yonke lese ngihambe kuyona hayi dokotela hayi impela bayalandula ngoba ngize ngahamba ngafika endaweni ethize emadlangeni nakhona hayi akekho umuntu okhona onawo ngahamba ngafika endaweni kunesipotho dokotela esihle sey'ngane from grade 1 to grade 7 naso si-right impela sihle isikole kodwa futhi nakhona bayalandula ukuthi cha la endaweni yethu akekho umuntu onayo dokotela into enjengaleyo so-ke sesingasho amadoda ukuthi umuntu ngempela osengaphela abantu bangathembela kuyena sewuyena ubaba udokotela ukuthi cha ake bekuyena bekwazi ukuthola ukuthi dokotela usengasisiza namadoda asemgedeni omathunywa sabele abahamba amadoda angajiki abuye bephethe into esiyifunayo ngoba la ebasuthwini dokotela hayi kodwa banazo imoto eyibizayo ngiqaphelile la ukuthi emthini abayaziyo bahle kakhulu emthini wezulu
mawufuna nje ukushaya umuntu ngezulu kahle-ke lapho dokotela banawo-ke lowo muthi umuthi wezulu banawo la uzoba umuthi elahlekile ngabe imfuyo elahlekile ngabe kulahleka imoto banawo umuthi onjengalowo kodwa lo muthi lo esiyifuna dokotela ukuhlanganisa into ezinjengalezi ukuthi sekwazele manje lomgede hayi dokotela akasalanduli impela abanawo impela dokotela kule ndawo le ibese ngibuka ukuthi hawu endaweni eziningi engihambile lapha kontoyi emadlangeni hayi dokotela impela ngihambe incane kamabiyazi ayikho umuntu okhona la nowayekhona la usadula nowaziwayo ukuthi impela wayenzima naye futhi usadula akekho umuntu dokotela manje okhona la endaweni yasesibhedlela engathi sithi cha impela unayo lento unawo lamadoda lawo uma ungayekela ungasizakala cha dokotela akekho so sithi ngathi ukuthi njengamanje abantu abathembe babudokotela ababuze kuyena abathole kuyena unawo amadoda asemgedeni omabizwa sabele amadoda abuye phethe amadoda enza izinto zenzeke kuseba ubudokotela kuphela ekuhambeni kwami nakwintolovo yami yonke engiyenzile dokotela angibuyisela kuwena ngento ethi kuseba ubudokotela kuphela osenawo amadoda asemgedeni kulezi ndawo esengihambile dokotela njengamanje oyithola ngentombi emsuthu hey dokotela mayikhuluma indaba ey'ntombi emsuthu yazi ukuthi into engiyibonile ukuthi thina ngapha sibajwayele osheqe ngapha kwaZulu siyabazi osheqe ngala dokotela kugqokwa osheqe ngempela kodwa futhi umzimba wakhona ubona ukuthi umzimba wangempela ney'ngane zemakhaya iy'ngane kule ndawo baba siyabonga mkhulu ngize kakhulu inxize akeni ngibekeni la madoda akeni ngibekeni labadala sokubeka kodwa inkinga-ke kumele wazi samanga wekho kule ndawo isomiso kule ndawo kumele usazi usilindele futhi kule ndawo kumele wazi kuyashisa la ngoba ubomvu njenje wenza nenkinga kule ndawo hayi siyabonga kakhulu yeye ubaba Dokotela bawesizi bawujabule siyathobeka yebo mkhulu ubaba Dokotela bawesizi bawujabule siyathobeka Sibonge Baba Dokotela. Baba Dokotela ake siphinde sibheke la. Kunabantu Baba Dokotela abathi mina Baba Dokotela ngisebhizinisini into engiyifisayo ngifisa ukudayisa ama products ka Baba Dokotela. Ngifisa nje ukuthi wonke ama products ka Baba Dokotela ngikwazi ukuthi nginikeze abantu ngala eMpumalanga. Umuntu ofisa kanjalo Baba Dokotela ikuphi angakwenza? To be a distributor must be disciplined. That's number one. To be a distributor is not a quick fix. Ukuthi uzolungisa inkinga zakho uthi hayi ngoba ifridge angilikhokhelanga kule nyanga ngithathe le mali ngisanda order product Baba Dokotela yazi zongi-advertise mahhala mengeke ekahlani mali ngikhokhela ifridge ngishiya phansi lento no sifuna umuntu one capability ukuthi ufuna uku-invest. Number one is to invest is not to be rich or to be quick rich. Even though uzoyenza profit ngoba mesikunika i-product ka 200 rand wena usuke uzoyithatha ngo50 rand kudepend ukuthi yiphi le product uma sekunika eka 100 rand usuke uzoyithatha ngo30 rand and i-profit yakho i-profit margin isuke iphezulu kakhulu okwenza ukuthi i-taste esekunika yona imali awukwazi ukuyi-resist. Uma sikunikeza ithuba lokuthi ube i-distributor Baba Dokotela sizokwenzela i-digital marketing mahhala sikwenzela i-print media advertising mahhala. Uma ukuthi uthathe ipackage enkulu kakhulu sizofika la isitolo sakho leso dayisa khona even those obudayisa amanye ama-product guess what noma ngabe ukuphi eSouth Africa we will fly we will drive and we will sleep kuma-BnB senze sure ukuthi i-advert yakho siyayifaka ku-YouTube so that if sesimuvela ku-TV iphinde futhi ivele ku-TV ngoba kulo nyaka siyagcina no-1 KZN sizomuvela mhlawumbe i-TV noma SABC sizobona senza njani but ufuna ukutry amanye ama-adverting sibone ukuthi abantu bebefaka imali bethenga ama-product Baba Dokotela lana we have to be conscious. El Shaddai Holy Ash 1,200, but when we tell 500 rand, meaning that the profit is sitting at 700 rand, and we still insist that we will advertise. Unlike our product, la wa daisa wena manje ama China se Malaysia, the profit yakho 30 rand, and thereafter uhamba amasemini uzoqome. Suse waba nendoda lapha kumasemini kwavesa ona moto kunike ulift mase kunike ulift nesehlalweni esingemuva engisho ukuthi ke usuhamba amasemini azaqoma kodwa still imali ayikho
and wazi kakhulu ngeproduct yakhona ukuthi uma ngithola abantu abawu3 kuzobenza ukuthi kunabona amabonus lama bonus is just to massage your backside ayinamsebenzi lutho la sifuna imali thina ibonus imali real and iproduct ifuna ukuthi advertise we must have 100,000 rand sikufakele ke ukwazi ukuthi uthathe ke ipackage yokuthi uwazi ukuthi udayise ke lama product esifuna ukuthi uwadayise awudayisa product ababudokotela udayisa product as a SPV clinic there are range of product sinomuthi laphana singabhala incwadi ebovu umuthi wama-piles u50 rand wena uthenga ngo20 rand sokubiza ukuthi i-piles dome 50 rand wena uthenga ngo20 rand kudepend ukuthi yini oyifunayo sinomuthi oyishowcase abantu abasuke benesilumo u50 rand wena uthenga ngo20 rand kanjalo nje kuhlukene but minimum to order it is 100,000 i-order lakho lithatha 2 weeks ukuthi silakhe ungawufaka manje 100,000 kuzophela 2 weeks before ulithole order lakho uyazilandela noma siyalicourier thina kudepend and wenza wena iprescription ukuthi babudokotela ngicela iproduct ukuthi nokuthi ibe ngake ukuthi ibe ngake ukuthi ibe ngake ukuthi ibe ngaka bese sikuthumelela yonke iproduct sikuthumelela yona isuke inama label sikunikeza i-sugar spray intandokazi abafazi 200 rand unuthenga ngo50 rand i-sugar oil siyakunikezela sugar powder siyakunikezela lento sokuyifuna nama discount akhona there's a wow engisho ukuthi ke uzoyibona ke lento lena because lokho sokuzamile it has failed you dismally useyikweletini nje wathatha imali wayifaka lapha manje akwenzeki babudokotela babesizibawujabulisa topic sibonga babudokotela babudokotela ake siphinde sikhulumela kunalabantu laba abahlezi abeza njalo SPV clinic basizakala ngani labantu uma sikhuluma ngeclinic kababudokotela babujabulile sikhuluma ngento enje siku number 347 West Street singaka Woolworths isitolo ekuthiwa Woolworths ngaphesheya khona sise first floor uma ufika lapha uqala ukufika uma ungenayo icancer noma esinye isifo u300 rand la sizokufaka emshinini sicheke yonke into yakho kulo 300 sikufaka emshinini kulo 300 sizokunikeza imithi konke sukwenza kulo 300 uma usubuya ufaka emshinini ufuna ufaka emshinini into yakho imithi kumshini and then uma usunikezwa ama product but go 100 rand uyakwazi ukuthi uma usemsebenzi nophathise umakhelwane wakho nekhadi abuye ngoba idate yakhe isuke isishayile nebamenzele enye date kwelinye ikhadi aphinde ke futhi atinikezwe imithi leyo oyisebenzisayo ku depend ukuthi une BP unoshukela une cancer unengculaza umubhajiwe ungeze kuthina simsiza umubhajiwe ubathola abantwana konke lokho sizokwazi ukuthi sikusize kuloko but uma usubuya kwesibili soku 100 rand uma uqala is 300 ngithola ukuthi mina kuseyiclinic eyodwa KZN engiyazini ekwazi ukulapha umuntu ngo100 rand 100 rand phepha nje elilodwa 100 rand uzolashwa umuntu ezilongene seyipatient babudokotela babesizibawujabulile siyabonga sibonga babudokotela ake sibhekele babudokotela masithi use ithuna lasekhaya to vacate poverty uhlupheka kanjani kunethuna elihle kanje egcekeni uzusho ukuthi ekhaya siyaphela amathuna aso5 uhlushwa yini emathuna phela ithuna phela lona drawer lokudla uma ufuna nje idrawer lokudla thola lihambe ethuneni uma uthi nakunethuna ekhaya ake ungiphathele u10000 uma usuphathe lento no1 rand sikuvusele lento siyisebenzise thina uma unethuna nje ekhaya a60 ukuthi ungalamba nethuna babudokotela siyabonga manje babudokotela uzothola umunye inkinga ke babudokotela awasekhaya amathuna athi eqeda nje ungcwatshave la khonkwe senza kanjani ke lapha ileli right kakhulu melikhonkiwe li right kakhulu ngoba melikhonke phela i-target market yethu ngoba suke silidemand as long way lakini mesanthi lakini lu number 1 phela loyo silone silifunayo impela mekuthi lakini kodwa siyabonga elingalifuni ilo muntu ongamazi melikhonkiwe lo muntu omazi ongalithinti thathe leli lakini muthi likhonkiwe siyabonga sibonge babudokotela babudokotela ayisikhulume kabanzi la ngebhakede lemali kumuntu othi uyalifuna ibhakede lemali njengamanje ikuphi ekufanele akulindele angeke ngikhulume futhi lento ibhakede lemali eziningi into efuna ngizenze siyavala ngoDecember 15 ngifuna ukulanda ezinye izinto ezihamba emkhathini kakhulu ibhakede lemali ngilenza nje kulonyanga ngiyaligcina indaba yalo ngifuna ukuthatha into zomkhathi kakhulu kunento ezinye eziyimfihlo ezomkhathi abantu abangazazi abazozazi kodwa la kubabudokotela abazozazi la kudokotela
bazozazi kunezinto ezijule kakhulu ngoba ngifuna ukufinyelela la esikwazi ukuguqula ingane esiswini imiyintombazane siyenza ibomfana imomfana siyenza ibe intombazane semuthi ukwazi ukuguqula ibank account yomuntu kade bhambe sidakwa naye lana kankonke esidla inyama sishaye into yakhe le 100,000 siwenza ushintsha ube 150 rand sikwazi ukuthi siconvert ibalance yakhe if usingakwazi ukwenza njalo neyakho ibalance ufuna siyiguqula ngoba kunabantu abahlupha kanje because bagcine beno 35 rand uma siwuguqula ube 35,000 ngicabanga ukuthi ngaphileka manje sifuna imithi yokuguqula izinto but awukho manje ukuthi ngakithi iBhakede manje uzobanika abantu 150,000 but into esizoyeka ngoba ngifuna izinto mina umuntu ozofika ne1,000,000 athathe into aguqula ibalance yakhe ebank athathe into aguqula ingane eswini athathe into aguqula but siguqulwe kunesikhathi sokuthi manje sikhathele ukwenza izinto ezithu analog we have to go digital put more programs ngoba even kwa science benza decoding and reporting coding and robotic why thina ebunyangeni simi ndawo asiwayekeni manje amabhakede asizikeni izikhwama asithinta umkhathi abantu abathatha ama code afakwe icode umuntu emzimbeni azi ukuthi uzosebenza kakhulu kuquqa ibalance kodwa sebank ibalance ibank ifuna ishintshe kwando 0 ngapha uma usuhlupha futhi siyidelete labo 0 uthi uyafika ukuthi 10,000 uyafika ekhadi decline egarage babudokotela wasizojaba siyawonga Sibonga Baba Dokotela. Baba Dokotela ake siphinde sibheke la. Kuyashisa manje sehlobo Baba Dokotela. Abafowethu laba bamaphoyisa, abafowethu laba abakuthiwa ojele, yabashisa iparabellum. Ayashisa iparabellum. Yabashisa iparabellum. Even inkosi eyifundisa ugqoka iparabellum. Bengathuka kabi mina ngathi mina lo muntu ugqoka iparabellum. Basizwa kanjani laba? Hayi ngisho inkosi eyifundisa. Hayi bafaka iparabellum ngeke liyashisa ilanga manje. Awuyeke uparabellum uqole uyabona uma usagqoka isicathulo ekuthiwa sigqoke ngoba unaso esinye noma uvumene ugqoka isicathulo hayi ukufika Baba Dokotela uphatha 20,000 usho Baba Dokotela uyangishisa uparabellum hayi ngeke yisho ukuthi uyangishisa uparabellum akuyona into yokugqoka le musagqoka isicathulo esisikwenge ngaphambili hayi ngeke uphume la uyashisa uparabellum ihlobo leli manje ihlobo manje akugqoka isicathulo esifuna ugqoka wena nje yabona njengalami nginecacisha ngaphahla ukuthi singaka nginecathulo zihlala kuma rare awu 2 1 2 ngamakhosikazi thatha wonke ngoba phela thina sinalento ekuthiwa anganoma uyayazi mageba khona esibiza ukuthi you know what is called a walk-in wardrobe yes indlu wardrobe ngaphakathi futhi manje ke umuhlala endlini enjalo enama rack ecathulo ngapha anginawo kuma neparabellum nawo ukukhumula iparabellum thatha into okwazi ukuthi ukhumule iparabellum uyashisa uparabellum awukushisa wena uyashisa uparabellum ngeke bafowethu hayi ngeke uyebhumgate usuzwa unyathela ngoba uyashisa nakhona lapha eguardroom uhlezi phezulu kweBhakede nalo mama ucleaner naye futhi uyamncinza naye ama-secretary ama-cleaners afudumeza ukudla la enza itiye la acishe ngaphahla Baba Dokotela wasizojabulile siyabonga Hey, I'm sure you've been asking yourself, what is wrong with me? What is happening in my life? Your life is stagnant. Everything is falling apart. You are failing to pay your monthly expenses. Well, I have a solution for you. CFO, Cash Flow Oil from Bbau Dokotela. Get it today and use it with a yellow candle and say whatever you want and start to see change in your life. Call 063-689-8922 or 082-459-1816.